Hayi bo MaSithole ntombi, soba yini kula makhaza esizohlala kuwona nje sizohlala etendeni nje? Makube sokwazi nje ukuvuma ingoma, ngeke size sikwazi ukugodola. Kona uqinisile. Angiphathi-ke ngoba kuthiwa nje intombi ayikho nje intombi embatha ingubo uma isemhlonyaneni noma isemsindweni noma ilaphi. Shuthi nje kosiza ukuthi siyibambe ingoma kuze kusi. Kodwa mina ngiyazithemba-ke. Vele nje la ingoma into yethu sizoyishaya. Hayi sosina nje. Hawu amakhaza nje ngeke aze asithole. Iwona azothola thina unalokho. Kodwa ubusuzwile yini ukuthi eziphi izigodo ezizayo? Impela bese ngizwile wemajobe ntombi. Kuzobe kukhona intekane, umbhulela, amathende, unonguqa, usopholile, negqumeni, nesandanezo. Nobhidla, ikemasamini, ikemphithini, ikavoyizane, ikasopholile, unobutho. Itafula, unomandlovu, kahle kahle nje zonke nje izigodi zakwi-NDZ. Njengoba abanye bethi lo mhlonyana kumele wenzeke, usholo ukuthi uzokwenzeka nje? Hey angazi. Awukhumbuli yini ukuthi ekuqaleni nasekuqaleni babese bayawenza kwase kushisa impepho. Lutho impepho ukuvutha, yathi impepho iyashisa, yathi impepho angihishi mina. Phela basuke beqinisile abadala uma bethi akumele uthole ingane usake ekhaya ungakashadi. Yebo basuke beqinisile ngempela. Ingakho nje nathi sihlolo siyiphethe kahle kanje. Abantu abadala nasemakithi base bebalekela kona ukuthi mase sesewugana singafiki nezingane sesizitholile emendweni. Base bebalekela izinkinga ezikanje. Ayi asiqhubeke ntombi notshani. Lashona nelanga. Ngiyintombi wema khululeka mawa. Khululeka mawa. Ngiyeke ma ngiqomela ngithanda khona ngoba nawe mama wazikhethela ubaba. Ngiyintombi, khululeka mawami. Khululeka mawa. Khululeka mawa. Khululeka. Ngiyintombi wema. Khululeka mawa. Khululeka mawa. Wema. Khululeka. Ngiyintombi wema. Khululeka mawa. Khululeka mawa. Wema. Khululeka mawa. Ngalelanga labandla. Yini lesiyenzayo njengamanje? Sodida utshwala besiZulu. Sele sizokuthi umthombo ihlukene kabili, ngabe lo usuzowufaka manje umthombo wani? Njengasidida nje sifaka umthombo wombila. Wombila esiwufaka njengasidida. Siwufaka le mpuphini. Lithi nayibo impuphu. Yebo. Ngale safaka impuphu. Sesifaka umthombo wombila. Lo munye umthombo ufaka. Lomunye umthombo wamabele siwufaka mase bese sivubela utshwala. Bese sifaka lo wamabele. Njengamanje sisadinga amanzi Abandayo noma ashisayo? abandayo okuhlanganisa le nhlanga. Ngabe isitoni ifaka mengabe kunini? I-yeast nayo uyifaka mase sowuvubela utshwala. Ufaka i-yeast, ufake imithombo yombila. Sowubuvubela. Manje inqodi yona izadliwa nini? Njengoba sidida nje namhlanje, inqodi sizoyipheka kusasa. Le nhlama esiyihlanganisa namhlanje sizoyipheka kusasa. Bese siyiphekile-ke kuzabe sekuyinqodi. Koze vove nini? Mase sesivubelile utshwala, base sebubilile usuke usubona ukuthi sekudinga ukuvova. Kuhlukene kangaki? Kufike kudidwe, kuvutshelwe, kuvovwe. Uyadida, upheke, uvubele, uvove. Hayibo wentombi, asamsokha amanzi. Hayibo ngempela usushilo. Sami. Lethani ibhakede bo, ngiyasha la. Omthatha libhakede. Kazi uyokwenza njani emzini nje ubukhala kangaka? Eyi ntombazane, nami angazi, kobonakala ngiyasha umlilo lo. Eyi, akeze omunye azothatha ngikhona sigezi. Hehe, neka. Asathi kuhleka. Hayi shubingisa. Oyibo. Hayi hayi hayi, akukhathwa nje endaweni amadoda anesijingi, hamba ngala. Awu ma, ngoba vele ubutshwala buphuza ibona nje amadoda, yini ndaba ngingahanjwa ngale? Hayi, phuza ibona impela, kodwa indawo amadoda nje iyahlonishwa. Akuyona indawo ovele uhambe nje noma kanjani. Oh hayi, bengingazi kodwa sengifundile. Ngiyacela uyibambe mntana. Ngiyacela uyibambe mntana. Hayibo phela ngenami nosicela inqodi bo. Hayibo, awukahle ukuqala bona emzini abantu. Hayibo kodwa ngempela akahambe phela. Hayi, uma ngikhambe mina. Hayibo, ningakhohlwa ukuthi simele sihambeni sikagogo khona ezosichaza ukuthi singena kanjani emgonqweni. Eyi kona uqinisile-ke, kumele sihambeni, asilindeni inqodi sidleni bese siyahambana. Iwe ngane sakwethanga, iwe ngane yo anga sanga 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 asinomakyonglunge. Manje ngiyaye ngize kuthiwa ongakwenzela umhlonyana akagonqi nje. Hayi, ishiyona leyo ndaba leyo. Sozwa ngogogo noma ehla khona ukuthi uzothini. Hayi usushilo ntombazane. Ami tsanda laphi tsanda khona. Inhliziyo yami itsanda lapho itsanda khona. Inhliziyo yami tsanda. Hanga sanga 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 asinomakyonglunge. Hawu hawu hawu. Ethula mntanami sengikhona. Thula mntanami sengi. Wayishaya washi. Man, what? Hayibo, ungangilingi nini ukudla kubeka esicansini nikwazini lokho? Umoya phezulu uyobuzala. Ngeke. Ubusuzile ukuthi umgonqo namhlanje uyaqala. Ewe ntombazane, bese ngizwile ubona nje nami ngihlela wona lo mshanelo lo. Ngenzela wona umgonqo. Hayi we baba, hayi we baba. Iwe ngaba iyajama. Hey baba, hey baba, hey baba, hey baba. Hey baba. Akasayifaka lesiqaleni. Okay, uzaqala inkanumo. Hey, Usandla usengihlekile. Kuwenzani uqala yini? Phumuzo le moto ojule le. Ngenze njani? Manje mina ngimile. Oh, ngime nami. Abangale ndaba kuthangale. Kuthangale. Iyeke. Uma ngicabanga le ndaba Cishe nayo. kuthangale. Tsanda laphi tsanda khona. Inhliziyo yami itsanda lapho itsanda. Awubheke le nhliziyo yami itsanda laphi tsanda khona. Yazi bukhona utshwala la. Kuningi nje futhi inqwaba. Awuqala.